Ngiyakuzwa Makhoti. Kodwa ngosiko lesiZulu, thina maZulu siyazila, indoda iyazilelwa, izilela unyaka wonke. UMakhoti ehlonipha ekhaya, ehlonipha umnyeni wakhe ohambile. Ma, indoda yami ngiyihloniphe kakhulu isaphila. Isishonile manje. Ukuzila nokungazili ngeke kuze kumbuyise umyeni wami. Okungenani ke ngane yami. Ubungengiboleke kumzukulu ayohlala nami. Hawu ma. Uqala ngendaba zokuzila, usufuna ukuthatha umntanami futhi? Ngeke kuze kwenzeke lokho. Ngeke, never. Hey mfethu, yazi kade ngibona lo ma-oledi lokamufi mfethu. Kodwa manje into engixakayo ukuthi yini ndaba engayifakanga ingubo ezimnyama. Uyifakela umswenko wakhe nje. Ha, ithuba lami phela lelo ukuthi ngiyongena kuyena. Yazi wena uyisilima wena. Yini ndaba ubone kahle umuntu eginqa ibhayisikili phambi kwakho wena ufuna ukugibela lelo bhayisikili? Baba, leya uyabona indoda yalapha ibisebenza kahle kakhulu. Leya mfazi unemali yonke. Uma ucabanga nje ngizodla naba. Wena uyibhari ngempela wena. Uyinyoni wena. Uma ucabanga ngoba ohada uma bekufica lapha bekufahlaza, ucabanga ukuthi kuzothi uwena ombhodisile lo mjitha? Eyi, nabantu banesibindi. Uma ucabanga nje yini ibingenza ukuthi baze bamshise? Mfethu asikhohlweni ezomhlaba yabo. Othi ngishisele ugwayi mina. Ebhuda, onginike itosi lapha. Ngiyeza Makhoti. Ake ngihambe ke nami kade ngagcina ekhaya ngiyobheka ukuthi kwenzekani. Hayi, ngiyakuzwa we ma, mhlampe namaphara nje la asadlalela khona. Hayi, uphi kumzukulu wami? Akangiphelezele ngihambe. Asanda, woza ungiphelezele ugogo. Asanda, Ma, uzophezela ugogo wakho. Woza, mzukulu wami thatha nasi isikhwama. Ayikho into engingayenza ngeke kwami nami. Woza uphelezele ugogo wakho, uyahamba manje. Woza Asanda. Yo. Yo. Check. Hey yo maqeda ramahosha. Amakhetha swapheki siyawathosa. Nawe ke ithawulo ngaboliphosa. Phinda ubuye ngolwesibili. Hey. Yaphila kwathi. Ngiyaphila kunjani? Hawu. Hey. Uyaphila mama? Ngiyaphila. Hawu kuhleke. Asanda la. Ma, cela ukukuthivika le kamereni. I-right sithando sami. Hey, ngisakwazi. Ngi-right, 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 ngi-right. Isithando sami. Athi ngikukhumbula. Hey. Hey mina izinto azingihambeli kahle. Njani? Hey, izinto ngitsho sizoba lula. Akusahambi ngale ndlela engangicabanga ukuthi kuzohamba ngayo. Ngihamba abameli mihla namalanga ayikho into elungayo. And into esiyinkinga, eyi umzala uyangihlupha. And into engisabisayo ngomzala wesithando sami angagcina ekhuluma. Angagcina ekhuluma. Nangu nomamezala ungihlupha ngo-Asanda ufuna ukuthatha ingane yami. Uyangicabangela kodwa lo mama. Eyi angisazi ngempela kufuneka ngenze njani. Ngiyakuzwa. Lalela ke. Unento engifuna ukutshela yona. Yazi ngiyakuthanda ngithi. Ngiyakuthanda. Ngikuthanda kakhulu. Ebuhleni, ebubini, nginawe. Futhi-ke nje ngifuna ukunitshela, nino aso angeke nize ngilambe ngikhona. Ngobeka isenti phezu kwesenti, impilo izoqhubeka esithando sami. Hey, ngiyakuzwa. Ngiyabonga kakhulu. Gqoboza kancane. Ngigqoboza futhi. Sana sami, ngingathanda ukuqala ngokugeza noma ngingathanda kwenzela ukudla. Eyi, usuku belulude kakhulu namhlanje. Hhayi-ke futhi-ke belishisa nelanga. Ikona phela ukuthi ngoba usuke ujwayele ujulu kwami awusenankinga nawo. No, yazi, angithi ngiyokubekela amanzi, ngizokugeza uyezwa. Uzongigeza? Ampela? Ngithuma nesithando sami. Oh! Ungabe umuntu owile ngoba bengakufonelile nawe mawufuna ukuphumelela khipha okuhlelekile uzama ukubeka inhlamba bese uzama isamba ngoba uzosala emuva ngalesikhathi usibona samba siyabasetha uMgungundlovu FM. Hayibo! Babe. Baby? Ima, baby kwenzenjani? Eh baby. Ukhona. Hey baby, ima ubani? Ukhona. No, ima. Umyeni wami. Hayi baby, ima, ima, ima. Ngicela ungithathele Okay, impahla baby, zami. ima, ngicela ukuhamba ngiyobheka. Ngicela ungithathele impahla zami. No, ima. Ngicela ungithathele impahla Ima, zami. ima, ngicela ume kancane, hlala phansi. Ngicela ungithathele No, impahla ngicela zami. uhlale phansi. Ngicela uhlale phansi. Ngibuyele ney'mpahla zami. Yo. No, baby, akho umuntu la. Hayi. No, ngicela uze ngapha uzogqoka, baby. Hayi hayi hayi. Ngibonile. Akekho. Akho umuntu. Hayi. Hey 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 hey. Akho umuntu baby la. Ngicela ngithathele impahla zami mama. Hayi cishe ngafa. Akho umuntu laphayana. Hayi. Ngicela uhlale phansi. Hayi hayi. Sithando sami no. Ngibonile. Baby. No baby, ngicela uhlale phansi. Ngibonile. No, listen. Ngibonile. Ngicela ungilalele. Ngicela ungilalele njengamanje. Ngicela ungilalele. Ngicela ungilalele njengamanje. Akho umuntu ngale. No, mhlawumbe ubucabanga. No, mhlawumbe ubucabanga sithando sami. Sithando sami. Ngicela wehlise umoya. Ngicela wehlise umoya njengamanje. Ngicela wehlise umoya. Ithubala lolo ufisa nokumphisa myeke udlala umona loyo sogcina ehlulekile azama agcine wile maqeda uphethe intambo ishow ilokhu iqhubekile. Mngani, uthi umlisa phela umyeni wami uyapoka. Hayibo mngani, usho ukuthi umlisa wambona umyeni wakho wena wangambona? Hayi bo, indlela engathuka ngayo kwangathi nami ngiyambona. We baby. Yazi khonto engicabangayo. Ucabanga ni mngani? Usho ukuthi indoda iyigwala ngangokuba yabaleka kwabaleka ngishimiswa. Hayi bo, usho kuncane ngoba wayefuna ukubaleka ngalo ilanga lasebusuku lelo ngamvimba. Ngathi hayi mhlawumbe imicabango nje bekuthi ubelala ecabanga. He, hayi niyaqoma bonani. Hayi Kodwa oh uyahleka. ngithini nje kodwa oh indaba egaka kubaleka konke. Anginayo i-andebi zayo soke babe angikhokhi uyazi nawe angiphoxi nakini ngeke ngakhokhi. Sawubona ma. Yebo kunjani? Hayi nami ma ngiyaphila. We ma kunosizo bengicela ungisize ngalo. Kodwa mama ngicela ukuthi ke qale ngokuxolisa into eyenzeka phakathi kwethu mhla zasigcinana ukubonana. Yebo. Yebo ma kuyazwakala. Hayi okay ke ma kulungile ngiyabonga kakhulu. Usuyobona ngathi ke maduze nje sino Asanda. Okay ke ma kulungile ngiyabonga. X-Men Jitha. Hambani Guluva. Ah mfethu angimashi grand. Ah mfethu nginegxarha la. Kuthi angazi ngimashani mfethu. Inkinga yilomjitha lo mfethu unkanyiso yabo. Uthanda ukulokhu eyifaka mfethu laphana emzini kamufi. Ya mfethu ngisho yona upholoba mfethu ulokhu eyifaka. Lalela-ke mjitha kuneyitori engekho grand lapha. Lo ama-oledi udala iy'nombolo ey'rongi. Phekwakho konke mfethu lo mjitha laphana uyavela ebusuku. Manje lo mjitha angimazi lento ayifakayo ukuthi uyithathaphi. Ah kodwa into engiyaziyo mina ukuthi uma egaxela mfethu siyamkhipha esikimini nami angiyigcwali lento ayithunayo manje. Hayi. Ayixabani yabo. Hayi soyivala sikhotheni. Nokucheck-a ngey'khathi siringe kahle le ndaba. Steelers ne? Moja. Khona labo abagqoke ezimhlophe bayahlabelela bayadumisa yeah. Ngibona labo baba abathweswa imiqhele yokunqoba emhlabeni baba mawungenze ngifane nabo Nkosi yami. Ngibona labo abagqoke ezimhlophe bayahlabelela bayadumisa yeah. Ngibona labo baba abatheswa Hawu wena Mike, Awu hey, siphalaphala. kunjani? Uyaphila. Ngiyaphila. Sibona abantu esingasabazi. Ungahlala. Ungabona nje uhlala kuphi? Ah, ngiyeza manje ngisacela uqede ngale engikwenzayo ngale kamereni ngiyeza nje manje. No, kulungile. Ama-minutes amabili. Ngeke ngihlale kodwa ngasemnyango. Ngiyeza manje. Uzobuyela ngala. Okay. Ngasukulinda isikhathi eside sithando sami. No, khululeka sithanda. Ukhululeke nje. Kunjani? Ngiyaphila, wena njani empilweni? Ngiyaphila buka kwawusabukuza la. Ube nani? Hayi bo, kwalula nje. Phela emzini wendoda kwevula ungene noma kanjani? Baby, Yeah, babe. ngibona imoto la ngaphandle. Ayiphi le blue? Ya, ngibona imoto eblue la. Oh. Oh, imoto yomyeni wami leyo kade yafa. Manake. Kunemuntu ofuna imoto lana, ngamdasela ngamalini? 30 40. Amaphepha yakhona. Yeah, akhona. Kodwa zokuningi kwabheke. Ya, awabheke. Kodwa ke cha, ngiyayifuna. Unzini? Ifunwa yimina imoto. Awungeke sikhuluma ngosuku namhlanje. Mina namhlanje Hayibo. Angizohamba. Hawu. nakho-ke. Nakho-ke. Ngisazocabanga. Kusebele ngifone. No, uyazi lapha ekamereni lami. Uyakhumbula ukuthi kune-link ekhona wawuthi uzongilungisela? Kuneconsi laphaya. Ah. Ucabanga. Ucabanga. Hayibo, Indaba. Hayi. Kunjani, Michael? kwenzakalani? Kwenzakalani? Kwenzenjani? Hey, uyashintsha shintsha. Hayibo. Hayi, hey. Leyo moto yakho ngisayifuni. Kwenzenjani, Michael? Hayi, hayi. Woza sikhulume. Hayi, awungiyeke, ngiyeke. Michael. Leyo moto yakho ngisayifuni. No, imi kwenzenjani? Ngisafuna kwa moto yakho le. Kwenzenjani? Sala nomuzi wakho. Michael kwenzenjani? Usukuhamba. Cha, konti ngitshela inkinga usikwenzenjani? Lo mntwana wakho. Eyiphi inkinga? Eyiphi inkinga? Lo mntwana ngihamba. Michael ngeke sikwazi ukukhuluma ngale nto. Ngicela ubuyele endlini phela futhi. Uzokhuluma wena. Michael, uma ungakhulumi nami ngizokwazi ngani mina? Khuluma wena. Ngiyacela phela, sithando sami ngicela ungahambi manje, ngiyacela Michael. Mana kuhamba. No, ngicela ungahambi, ngiyacela manje. Michael, ngicela ungahambi. Bamba isandla all the way kaze ngithi go away kiss your hand and blow away mama way yazi manje akekho nhlobo njengawe you glamorous manje Uyaphila kodwa mngani wami. Eyi ngiyaphila mama, eyi kodwa ungasho lutho. Hayi, yabo ibathroom yami ngathi nemkhuba. Ngathi ngizalelwe yinje endlini. Hayibo, usho ukuthi umlisi wayiqinisile. Yebo. Ungigilileke nje lo bekhona ke. Wahamba ngabo ubusuku. Unamanga. Wangigila igode empandleni. Hayibo. Awusho ke ngoba uswenke uconsa kanje ubheke phi? Hawu, ngaxoxela nje ilanga labameli namhlanje. Oh, washo Eh, ngakhumbula, ne. washo ngakhumbula. Hayi, angingakubambezeli ke ntombi. Hey mina gogo angazi lutho. Uma akangixoxeli lutho. Futhi mangimcela into mesanathi imali yena kanayo. Kusho ukuthi mzukulu wami wayisebenzisa kakhulu uma wakhe imali entweni ebalekile yasiyaphela. Angithi mina gogo ngizoza ngizohlala la ngifundele la ngonyaka ozayo. Ngobani mzukulu wami? Inge mina gogo angisafuni ukuhlala ekhaya. Kungena abantu abaningi bebuye belale khona kube nomsindo kuyaphithizela nje mina ngisafuna ukuba sekhaya. Abantu abanjani nje? Abantu besilisa, abantu besifazane, abantu abanjani nje abafika wena kini? ngiyazosoza inhlobo ungizwisa pain kiss me why you vele ukhale when you miss me I hate that ukuthi ngiyakuthanda I can prove that sithandwa sami let's get married then uhlale nami ingane yethu but iqala kumele sihlele ikusasa lethu issue ngathi manje imali ezobe issue but ke ungasabi Hawu, yebo sawubona. Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. Ubhuti ngamsisi? Uyazi ngijwayele ukubona. Manje bengicela Angizange. ngicela ungiphe inamba yakho. Khona engifisa sikhulume. Inamba yami. Inamba yami. Awunikezani bhuti mina ngenamba yami. Hayi ngiyacela. Lalela xosha ngoba nenamba yami wena. Hawu ngoba Lalela-ke ngicela ungiphumelela kwami. Ngicela ungihambele la kwami. Then this is not a true exclusive. Uyazi ngithanda. Ngithanda wena, lona omunye ngiyeka yena. Uthande ngilidingayo baby, ngathi lolo liphuma kwena. Ukude nami, yazi vele kubantu ungekho eduze kwami. Sweet or noma uthanda ukungibona ngi-happy, so first kiss sakhumbula sajulele emakhoneni ekamelweni. Try to take you down, isandla emabeleni, phela besivumelana masixabana sixolelane sasabana. Qoqo wemngani. Hawu wena mngani. Uze wabuya ntombi. Ya, eh. Awungitshele usuvukileni hlangana nomlisa la. Oh, yibo, hey sengidine kabi lo usuku lwami kanti kumele ungekho right. Ngihambela mahhala ngifika nalapha nommeli. Ungikhulumela ezinye izinto lena engiyizela akasayikhulumi. Kwayena ummeli uthi uyangithanda. Lobe la yena kuzofuna number. Hayibo, ungitshelani? Kodwa phela mngani ungavuka uhlangane ubusuncanyanyana ziko. Hey, oh, hey, hey kulesimo engikusona njengamanje. Hey. Akuhlangani sesiside isikhathi. Hayibo. Sengiqala ukuphatheka kabi siyangistressa namanje lento. Sesiside. Awubone ngasikho sekukhona isandla semfene la. Kanjani mngani? Hayi nje mngani mina ngibona ukuthi khona odumile ngapha ngakithi ukhambule. Ngibona ukuthi kumele sisukumele mina ngizokuphelezela ngoba nami hayi anginalutho. Imali. Hayi akabizi amasenti ababizi laba abaqamba amanga kodwa nje uzokusiza. Ngeke lo muntu uvale phaqa phela lento idinga ukusukunyelwa ngempela. Ingane yami ayisekho sengingedwa nje la endlini ngingedwa. Eseqala ukuzwela ngempela sekuyazwela mngani. Uthini kimi? Lo mfazi lo sikhohlakathi samamezala wakho sesikuphucile ingane. Kodwa mnganami, hayi kumele sivuke kuthiwa usebenza ngomsombuluko, kumele sivuke. Sohlela sohlela. Hayi unyakaza nawe ntombi kanti lamashende akho awashiyi ngisho usheleni nje wona. Ey mngani. Awuze kumngani. Awu lo wemoto ade khona zolo lokhu. Hawu mngani ngeke usuyangifihlela. Sibili namhlanje unami sekuwena ithemba lami wathatha uthando lwami uwena kuphela enhliziyweni yami I'm so high. Hello. Ya mngani wami. Uyayibona inkinga wangifaka kuyona. Umzala akapheli la ekhaya, ufika njalo ufuna imali yakhe and imali yakhe mina nginayo, ngizoyithatha phi imali yakhe? Uwena wonke owangifaka kule nkinga. Mina ngenze njani ke ngoba imali anginayo njengamanje, ngenze njani? No, iyakahle izinto azikakahlangani, mina ngenze njani ngempela? Kodwa kuyothi uma seyihlangana izinto ke imali yakhe yobe sengimkhokhela. Hayi, ukuthi le mpilo esengiyiphila umzala wakho ufuna ukungibulala mina ngizokwenze njani ngempela? Snow White, all right, bese mina nawe si all night, baby boo, senze konke lokho till the sunlight. The Empire. If you don't hear their drops, then this is not a true exclusive.